Sibingelele emakhaya abazali nabantwana Prof Sibiyalo we-KWV Holdings. Size neindaba nje ezimnandi esithi njengoba ku-August nje manje 2026 siyavula kwi-upgrading yethu. Awukhumbuza nje abantu abazali nabantwana ukuthi sine-upgrading center, ama-centers ethu awu-2 khona la e-Richards Bay. E-Richards Bay kunendawo yokuhlala nokudla kuyafundwa, bese kuba khona lapha eDurban eZumasha building lapho kufundwa kuphela hayi indawo yokuhlala. So njengoba sivula sine-understanding ethi kunabantu ababhala ngoMay June othola ukuthi iningi labo bazobe beqala ukufunda ngonyaka ozayo ngoFebruary lapho umuntu asuke seselele khona 3 months kuphela. Vele lo muntu leyo ngeke akwazi ukuthi aphase, uzoba nzima kakhulu. Kungcono labo bazobe bavele basuke beseyikoleni usuke bezokwazi ukuthi bezame. Kodwa nje umuntu ohleli namanje onesikhathi ehleli noma obenza umatric this year mayifuna ukubhala ngoMay June next year ukuthi azosijoyina manje ukuze azoba nesikhathi esiningi ngoba kuthiwa bafail abantu abaka-May June ingoba basuke befunda 3 months. Kodwa uma ungasijoyina manje ngeke uyisole, uyangena ke kule link yethu la ngaphezulu ukuze ukwazi ukuthi usizakale. But nje kafushane kunendawo uhlala eBeige bangishile eDurban ayikho, registration 1000 bese kuba 1000 per subject. eBay ngoba kuyahlala kusedrobheni 3000 ukudla nokuhlala bese ukhokhela ama subject. So ke nje sithi umuntu akaphuthuma ngene kule link ukuze azokwazi ukuthola yonke information. Kodwa ke nje vele iqiniso linjalo ukuthi ke i-WTS ayifani nawo wonke amanye ama-project noma ama-programs akhona. Woza kuzophasa uzosizakala kulama WTS. 082 67 27 928. Asibonge.